Lezi izindaba zo1KZNTV ufundelo samukeliso kaNqulunga asikubhekele lezo ke ihamba phambili osukunda namhlanje. Kutholakale amathambo omuntu Endwedwe uphothuliwe Owamakolishi AMAKHONO kanti ke basacwaseka abathandana nobulili obufanayo. Usashaqekile ke umphakathi wasendaweni yaseNompande Endwedwe kulandeleke isigameko sokutholakala kamathambo okusolakala ukuthi ngawesilisa wanyamalala ngesikhathi sesikhukhula kepha ke lo mphakathi uthi ke unemibuzo kwazise lamathambo atholwe endaweni eseduze nendlela kanti ke akukho nephunga abake balizwa phambilini buka ukuthi ke lamathambo atholwe ke abafanyana abebeyocupa sixwayisa ke abasheshayo ukuzwela ngalolu daba. Usashaqekile umphakathi wasendaweni yaseNdwedwe esigodini sakwaNompande njengoba ke osukwini lwayizolo abafanyana ababalelwa eminyakeni e11 bethola ke amathambo owesilisa wakhona ke kuyona le ndawo njengoba ke kusolakala ukuthi ke wanyamalala ngesikhathi kunezikhukhula kepha ke wona lo mphakathi uthi ke uyasola ukuthi ke akadlulanga emhlabeni ngenxa ke yezikhukhula kukhona ke isandla semfene mhlawumbe ke mbukeli singacela nje ukamera wethu ukuthi sisondele ukuze sibuke la okutholakala khona ke lamathambo wakhe owesilisa lo oneminyaka ke engama-28 sizokhulumisana ke nelinye ke ilungu lomphakathi elizothi ke ukusichazela ukuthi ke yini eyenzekile noma yini abayitholile futhi sikubingelele ohlelweni mhlawumbe sicela usibeke isithombeni ukuthi yini enthe nayithola la osukweni lwayizolo. Sike sathola amathambo kanye nekhanda lomuntu betholwa ingane izolo futhi ingane yangichazela ukuthi nami ayikwazi ukulala ibone lento le nami ngasingakwazi ukuthi ngizobona kwazi nami kholo ukuthi ngidedese nami ngikwazi ukutshela nomphakathi. Manifika yini enifike nayithola nanokuthi naze kanjani ukuthi uyena lo osolayo ukuthi uye obelahlekile? Okay, bonakale nginangelentuza igap yakhe la ukuthi hayi emazinyeni uthi yena kanye nelentuza nengubo zakhe namaphuzu akhe atholakala. Mbukele njengoba sisekhona lana bayasho ukuthi nakube amaphoyisa efikile asithatha sona amathambo lawa abetholakele mhlawumbe butami ngicela usikhombise nje lelo okuthiwa njengamanje liyabonakala kushuthi lithe lasala ngesikhathi beqoqa wona ke lamathambo atholwa abafanyana abebezocupa. Njengamanje ke mbukeli sikhulumisana naye ke umama wabo ke abantwana bowesilisa lo uthi watholakala khona la endaweni ozosibeka isithombeni njengoba ke ethi ke okumkhathaza kakhulu ukuthi ke aside kangako isikhathi lo owesilisa enyamalela. Mhlawumbe dadewethu siyabonga sicela nje mhlawumbe usibeke isithombeni njengoba kade ukuchaza ukuthi nimgcine nini ubhuti. Samgcina mhla ka 12 esuka kumina wathi uzobona kubo. Sekuyabangezwa ngomhla ka13 ngakusasa angibange ngisamthola efonini akasafoneleki ngilombe ngimzama kuze kube namhlanje ke sekuzobonakala ukuthi hawo amsekho ngoba sekubona ingane amathambo lawo kodwa sixakeke ukuthi ubefihlwe iphi ngoba utholakala eduze kwendlela kodwa ake khona oyedwa umuntu obezuyiphunga ngisole ngazuthi lamathambo nje into efikiwe yazobekwa. Okhulumela amaphoyisa esifundazweni uThenjiswa Ngcobo uyachaza. Mhla ka-6 June 2022 ingane ezayidlala ehlathini elisentaphuka Endwedwe zathola amathambo ekusolakala ukuthi awomuntu. Kwabe sekubizwa amaphoyisa ke avula idokodo le-inquest asaphenya ke ukuthi ngabe kwakuwubani lona nokuthi imbangela yokuthi ashone kwakuyini. Ey'ndabeni zo1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu Endwedwe. Uphothuliwe ke umncintiswano abafundi basemakolishi akuleli ama-TVET obubanjelwe ke ICC oqalwe ngomsombuluko. Lo mncintiswano ohlelwe umnyango wemfundo ephakeme kuzwelonke uqaleke ngokululeka abafundi bamabanga aphezulu kwisifundazwe saKwaZulu-Natal ngeledlule lapho ke bebehambele khona eMgungundlovu kanye nasesayidi. Abafundi ke abaphumelele bazoya komela iNingizimu Afrika phesheya kwezilwandle lapho beyobe beqhudelana khona ke nabanye abafundi bakwamanye amazwe ngemisebenzi yamakhono eyahlukene. Bathe sebekulungela ukuyoqala abasebenza abafundi bamakolishi asema-TVET akuleli abebeyingxenye yomncintiswano wamakhono walamakolishi.
Ngithola ama-experience nomqeqesha okuningi kakhulu and futhi i-experience kwi-IT industry la ngithole khona la ka-World Skills. So the competition is a great experience. I think it's a very good accolade to have taken part in the competition. It'll definitely open up many doors for me in the future and any other competitor that has taken part. And so you even in the competition you learn a lot during the competition. It has been an amazing experience. All the people I've met, all the training I've got, all the challenges I've faced throughout the way, I've grown as a person and my skill has grown so much and I couldn't be more thankful for the experience. Iphini lomqondisi omkhulu emnyangweni wemfundo ephakeme uZukile Mvalo uthe bazobaxhasa abafundi ukuvula amabhizinisi abo. Into ezokwenzeka because kaloku masithi whether umuntu ebekwi fashion technology ebekwi mechatronics or plumbing welding njalo njalo so njoba bephume phambili apha kuyabaleka into ba silisebe eli sibaqeqeshe kakhulu ngakumbi kwindawo ze-entrepreneur development so that bakwazi uyawuzimela pha kodwa ke umsebenzi ozahlala phansi sibonisane silisebe ukuthi sizawuqhuba njani ubheka phambili because icwangciso zethu ezo silisebe eli elezemfundo ephakamileyo nokuqeqesha. Abaxhasi babafundi nabo bazibophezele kulekeleleni abafundi ukuba basungule amabhizinisi abo. We're excited because what we try to do as colleges, especially now if you look, let's just take Lungelwa Mthethwa, the bricklaying gold medalist in Namibia, as well as in South Africa now, because he won gold again. What we're going to do is we're going to take him in on an internship program and to develop him further so that he can actually exit with a trade test certificate. So we are committed and not only him, we've done that in the past, with our plumbing and other learners as well. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibeka ngisemgungundlovu. Inhlangano yabathandana nabobulili obufana nobabo i-LGBTQI+ endaweni yaseMnambithi isinxuseke omasipala ukuthi bazibophezele ukuba ke nezinhlaka ezimele lobulili ukuze nabo bazozizwa bamkelekile ezindaweni zokusebenza. Le nhlangano isho lokhu ke kade ke izethula ngokusemthethweni ngaphansi kwamasipala eAfrica ngenhloso ukuthi ke bathi ke bafuna ukuba nezinhlelo ezizovikela abazibona behlukumezeka emphakathini nasezindaweni zokusebenza. Ukumeleleka ngendlela efanele komasipala nasemnyangweni kahulumeni iyona into egqame kakhulu ngesikhathi amalungu enhlangano abantu abaphila ngokuthandana ngokobulili obubodwa yethula ngokusemthethweni inhlangano yabo eholo lomphakathi ngaphansi kamasipala eAlfred Duma. Owale nhlangano usho baphatha kabi ukungana kwamacala asuke evulwe ibona ikakhulukazi okudlwengulwa okuyinto basabhekene nayo. As a forum sifuna ukubheka lento yokuthi ke uma ngabe sesihambile icase samshiya lo muntu bekawumsona kulo 6 months ubhekeleke kanjani because usenane post trauma asuke ahambisana nayo okuyila sihlanganisa khona namanye psychologist ukuthi adile nendaba zakhe zengqondo. Sinama plans esinawo for ukuthi iforum yethu iqhubeke njalo ingagcina ngoba silotsha manje sizoba nomisi sibe nama pride sibe nakho konke esifisa ukuba nakho iforum yaseMnambithi. Okunye bakuvezile ukuthi bazoba nendlela yokusiza laba abasanovalo ngokuphumela kwabo bala ngokobulili babo ikakhulukazi njengoba indawo abahlala kuyona iyindawo ehlanganisa izindawo ezisemakhaya kanjalo naselokishini. Noma ungekuze uphumele obala siyasikhuthaza lento ukuthi uma ngabe usekhaya iba yingane. Mina as a lesbian I'm a female and I'm proud to say that kodwa into emenza methi ekhaya ngene emabhodweni amnyama angene emabhodweni amnyama. Yebo. So indawo yasemakhaya kakhulu kusesenzima yizeke sisithanda ukuthi nabo basibona ukuthi sikhona sizohlala la asindawo and ngalesi inkodite esithanda semakhaya ababulawa ke kakhulu njengasemarokishini abantu abaka LGBTIQ. Ngode Hosibisi Kibika ngise-Alfred Duma. Umphathi wegatsha lenhlangano ecija osomabhizinisi isida eRichards Bay uDennis Ndlovu
uthike kuyabajabulisa ukubona osomabhizinisi abakhiqizwe yile nhlangano bendlondlobala emkhakheni wezamabhizinisi. Ekhuluma ke neziko lezindaba ze1KZNTV uNdlovu ngenkathi ke kwethwesa osomabhizinisi abebeqeqeshwe yile nhlangano iziqu. uNdlovu ke uthi ke baningi osomabhizinisi asebehlomule kulolu hlelo selokhu ke lwaqala. Umphathi wehhovisi lenhlangano ehlomisa osomabhizinisi abasafufusa ngolwazi isida eliseRichards Bay uDennis Ndlovu uthi inhloso yabo ukusiza osomabhizinisi abancane ukubakhulisa kulomkhakha. uNdlovu uthi ke luthela izithelo ezinhle uhlelo lokuqeqeshwa kwalabo osomabhizinisi njengoba ubonakala umehluko uma sebesuka ezandleni zalenhlangano. Thina njengosida imandate yethu ukuthi ke si promote amabhizinisi siwalekelele ukuthi ke akhule enze imali eningana kunale abayenzayo nokuthi bakwazi ukuthi baqashe abantu abaningana kunalabo abaqashiwe. So iprogram yethu ke le esirana njengamanje siyayibona ukuthi ke inomphumela omuhle ngoba iningi lama business angena kulolu hlelo uthola ukuthi ke emva kwaloko siyawubona umphumela ukuthi ke ukugrowa kwawo ukukhula kangakanani ukukhula kwabo and siyabona nokushintsha endleleni abenza ngazo eziletha ukuthi ke amabhizinisi abo akhule. Omunye wezitshudeni obezothweswa iziqu Precious Xulu uthi uhlelo lwesida lulisize kakhulu ibhizinisi lakhe ekukhuleni kwalo njengoba nenzuzo senzeka ngokuphindaphindiwe. Ngingene kule program yesida coaching program last year ngo-April. It has helped us a lot. Marketing strategy, ukupush ibhizinisi, ufuna ama-client, like everything, the turnovers has doubled. So sijabule kakhulu ukuthi sithole ithuba elikanjena elingandele umuntu. Ulangelihle hlekwayo ngomunye wabafundi abethweswe iziqu uyishayele ihlombe lenhlangano ngokuhlale ikhona ngaso sonke isikhathi ukubanika usizo abaludingayo. As small emerging companies usilekelele in terms of running the inner business and nana indlela zokubona ukuthi ibusiness ulrana kanjani ungekho inside the business but ulibuke from outside from where you are and then it helps in actually challenges where you find ukuthi ngokurana kwale business la usuku staka khona bayakwazi ukulelela because ucoach usuke khona on a daily, like even ngishathiwa sikho kuma coaching sessions uyakwazi ukumfonela on the side ukuthi okay na i-challenge engibhekana nayo njengamanje egrunning le business, it's either logistics or it's either a management a business, but bayakwazi ukuthi bakwazile ukusilekelela kakhulu, and this was a very good initiative and we thank you usida, we thank umhlathuze, we actually thank the whole initiative. Ezindabeni ze1KZNTV ngingumqondisi Miyeni ngibika ngeSeRichards Bay. Asike sithishelele ezitolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Siyakwamukela ke mbukelo usabukele zona indaba zo1KZNTV asikukhumbuze lezo ehamba phambili. Kutholakale amathambo omuntu Endwedwe uphothuliwe Owamakolishi AMAKHONO kanti ke basacwaseka abathandana nobulili obufanayo. Induna yaseBukhanana enyakatho nelikaMthaniya uBheki Mabaso uthi ke bacela uhulumeni okanye ke izinhlaka noma osomabhizinisi babasize ukwakha inkulisa enakekela abantwana abangama30 abagcinwa ke kule nkulisa. Ekhuluma ke neziko lezindaba Mabaso uthi ke ukuze abantwana bephephe kubalekile ukuthi babe nendawo abagcineke kuyona ephephile futhi ke esesimeni njengoba ke sibalo sokubulawa kwabantwana siphezulu kuleli laseNingizimu Afrika. Induna yaseBukhanana enyakatho nelikaMthaniya ithi basukumele phezulu bebuholi bomdabu bebona owesifazana osamncane eqhamuka nomqondo omuhle wokwakha inkulisa kule ndawo wayibhalisa ngokusemthethweni. Ikhuluma neziko lezindaba induna inxenxe noma ngubani ongaba nosizo lokuthi kwakhiwe lenkulisa enakekela abantwana abangama30 bakuyona le ndawo. Uthi kubalekile ukuthi abantwana babe sendaweni ephephile futhi esesimeni esikahle. Le cash lena si cela nje sinisize nisichasele yona ikakhulukazi laba businessmen besisiza le cash ngoba sifuna le cash ibe enkulu. Ngiyacela ukuthi laba abangasiza besisize kakhulu ngoba kunomgwaqo omkhulu ohamba ngale
ayikwazi ingane ukweqa ngale ezincane ziyo kulama creche angale ngaphandle. Siyacela nje ukuthi sithole nje uxhaso laba abangasiza le creche isemthethweni nje ubilapha nje inkosi yayazi ngakho sithi cela creche ibe khona lapha kwezithi ingane lezi lapha ziphephe nabantu laba abaganga ngezingane bathotha ingane siyakhuleka kakhulu nje impela lo mbona loyo uphela ingane mangabe ihamba zodwa akhona abantu abagangayo beyintshontshe ingane. Umnikazi nomsunguli wenkulisa intibane creche uthi ngemuva kokuthola iziqu ze-early childhood development wabona kungcono avula inkulisa kule ndawo njengoba nesibalo sabantwana sisikhulu. Uthi inselela abhekene nayo njengamanje ukuthi ayikho esimeni inkulisa asebenzela kuyo, ngakho ucela usizo kumsamariya ongamsiza amakhela inkulisa esesimeni esikahle. Ngibona kuyindawo enkulu engena creche sinezingane ezincane sibona nalomgwaqo uzoba nebhizi yokuthi usebenze. Ngase ngithi ngoba ngikwazile ukuhamba ngokwenza izifundo za early child angikwazi ukuthi ngivule la endaweni yami ngingalindeli ukuqashwa ngivule la kule site enganayo icreche ngoba akhona ama creche la kodwa angale ngaphakathi athe ukuqhela kunathi la ayikho enye. Ngabona nje ukuthi kuwumbono uhle ukuthi bengayivula nami sibe nayo la linda. Ngine challenge enkulu kabike yokuthi nje sengitholile indawo yokuthi ngikwazi ukusebenzela abantwana ngiyabathola kodwa izinsiza anginaso isakhiwo anginayo yonke nje into edingwa abantwana bela esenta yami. Ngingabacela nje inkosi yami ukuthi osomabhizinisi abancane nabakhulu ngiyabacela ukuthi bangifakele isandla la abangafaka khona. Akukho engikhethile abanganginika khona nje ungangijabulisa noma ngabe kuthiwa kuncane kangakanani noma ngabe kuthiwa kungakanani ungangijabulisa ngani ngoba ilana sisoda sibambisene thatha lokho yasihlanganise nalokho ya njoba nibona sina lo mpheme omncane ukubambisana sinomphakathi wethu la. Omunye wamalungu omphakathi uthi uyayeseka kakhulu lenkulisa kodwa ishoda ngezinsiza kakhulu ikakhulukazi izindlu zangasese ukuze abantwana bafundele endaweni ephephile. Okuyikhona sicela kakhulu njengamanje sicela iminyango kahulumeni ukuthi usize somphakathi waseBukhanana wa 33 ngaphansi komhlathuze umasipala wethu usixhase ngokuthi usakhelele isakhiwo sale creche kube isakhiwo esihle esifanele uhulumeni ngoba abantwana abaphakathi abantu abaphakathi abantu bakahulumeni abazosupporteka futhi nanokuthi uma zilapha ingane zidlani biphinde futhi ikwazi ukuthi le ndawo ifenselwe ibiyelwe ibe ngaphakathi ibe ne safety yenzela ama toilet ngoba ngikhuluma njengamanje akhona ama toilet ayenziwe lapha ya ngokwethu ngokwenhloso noma ngokwama plans ethu ukuthi phela uma kuhlangene ingane ufanele kube nendawo lapha ekwazi ukuyikhulula khona ehlelekile. Sizamile ukuthi siyenze leyo ndawo kodwa akwanele izinto esizicelayo kakhulu eminyangweni kahulumeni nobosomabhizinisi abangahle basixhase. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuzamando sicele ngiseBukhanana. Owesifazane obhekene necala lokuthumba ingane neminyaka emine ubudala utsheleke inkantolo ukuthi ke akaqhubeki nesicelo sakhe sebhayili. Ukusho lokhu ngenkathi evele phambi kwenkantolo yeMantshi eMgungundlovu. Lona ke wesifazane usolwa ngecala lokuthumba kanye nelokuzama ukubulala. Kubikwa ukuthi ke walanda ingane esikoleni wahamba nayo baya emfuleni uMsunduze eMgungundlovu wafika wayiphonsa khona kanti ke izokwazi ukuthi ke ihlengeke yaphuma ke emfuleni engasekho umsolwa. Owesifazane obhekene necala lokuthumba ingane yentombazane eneminyaka eyisikhombisa ubudala wasichitha isicelo sakhe sebhayili enkantolo yeMantshi eMgungundlovu. Amalungu omphakathi ayiphume ngobuningi ukuzokweseka umama womntwana. Njengoba silana sizosupporta umndeni waluleko. Ululeko ingane encane ena 4 years ifunda eSleng Spirit Primary School. Yathathwa intombazane ugama leThopi ifunda eDUT ena 21. Eyithatha esikoleni ingane yoyifaka emfuleni uMsunduzi. Uma ithatha lengane ithatha ngesizathu sokuthi isoka layo benostawa uma wengane limalile. So manje ke uthatha lengane le uyoyifaka emfuleni ngenjongo yokuthi ufuna ingane ukuthi ife. Umama womntwana uyachaza ngesigameko esenzeka. Mangifika esikoleni ngafike ngatshela ukuthi ufike umuntu osifazane shushu bezenza isihlobo sami. Wafike wathi uthunywe mina ukuthi akawusathe ingane ayise kadokotela. Shushu esikoleni bona
batshelwe i-police station ngoba bese sekutholakala ilingane kwayikhande bebona ukuthi ingane ilahlekile ngoba thina sisuke eSlangspruit saya eOval kuyilapho ke ngifike ngamthola khona ululonke. Uthena kuba wasinda umntwana wakhe ingoba umsolwa waphazamiseka. Lontuzana wamshwiba wamfaka phakathi emanzini ngoba uthi wayemtshela ukuthi akahlehlela angafuni ukuhlehlela amjikjele ngamatshe wagcine eshuthi akavuma ngulonke ukuhlehlela wacinkeka ke wavele wamphosa emanzini. Uthi ukhona into eqhamuke ngaphansi eshibilekayo yamphakamisa okuyilapho wakwazile ukuthi uthi behamba kanje emanzini wakwazi ukuthi aphumeke. Icala lizobuyela enkantolo ngenyanga ezayo. Ezindabeni ze1KZNTV kubiku Endwedwe eMgungundlovu. Isikhwama esingenza inzuzo iSouth African Muslim Charitable Trust sisuseke umthwalo emahlombe esikoleni samabanga aphansi iMakhawula Endwedwe ngokusinekelela ngamagumbi amabili okufundela enani lika 360,000 amarandi. Uthishanhloko walesi sikole uBeauty Mtungwa uthi kokushoda kwamagumbi okufundela bese kubaphoqa kube babhanqe amabanga ehlukene egumbini elilodwa nobekwenza kube nzima kakhulu ukuquba umsebenzi wokufunda nokufundisa. Kube injabulo kubafundi kanye nothisha besikole samabanga aphansi iMakhawula ngesikhathi bamukela amagumbi amabili okufundela abawanikelelwe yisikhwama esingenza inzuzo iSouth African Muslim Charitable Trust. Uthishanhloko uthi ke abafundi balapha bebebhekana nengwadla njengoba ke bebephoqeleka ukuqhuba amanye amabanga kwezinye izikole ngenxa ke yobuncane besikole. Isikole besigcina ku grade 5 kodwa ngokubambisana negoverning board kwase kubonakala ukuthi no ingane ziyahlupheka uma seyisuka la seziya kuma primaries aseduze then sa apply ku department ukuthi ikwazi ukusiqhubezela ama grade kube no grade 6 no grade 7 but ke I challenge sabanayo ukuthi basho ku department abanayo imali ukuthi basakhele ama class aqhubeka ama class abakhona u grade 6 no grade 7 kodwa ukusebenza bekunzima ngoba bekuphoqa ukuthi sibe nama multi grade kusho ukuthi ahlangane ndawonye ama grade siwafundise bekungasebenzeki ke ngaleyo ndlela up until ngihlangana nale trust finally last year ngoJuly base befika ke besakhela lama class awu2 amahle enwabonayo ku grade 6 ngala kubo grade 7 ngala so lokho kwenza impilo yalula yamnandi futhi kwasebenzeka eMakhawula. Lesi sikhwama sigxile kakhulu ekusizeni izikole kanye nemitholampilo ikakhulukazi okuseyindaweni zasemakhaya engathathi intweni ngenxa ke yenkolelo yokubaluleka kwemfundo kanye ke nezempilo. Oyinhloko yalesi sikhwama uthi ke bayakuqonda ukuthi uhulumeni kangeke ke enze okwanele eyedwa. We basically look at all disadvantaged schools throughout South Africa. We have done a lot of projects throughout South Africa and we are more interested in disadvantaged communities, especially in the fields of education and health. We just like to make sure that the kids have the best of education and they have the best environment where they study. I think other organizations must play their part as well and try and help as many schools, hospitals and underprivileged communities and uplifting them. We live in a country where we all have to be together. We're all human beings. We have to share with each other and fortunately, the South African Muslim Charitable Trust has funds and funds do come in every year and we've been spending this money in charitable work. Lesi sikole sibhekene nalezi ingqinamba sesikwazile ke ukubhukula njengoba ke inani labafundi lilokhulukhulu njalo. Uthishanhloko uthi ke bayalijabulela kakhulu ke uxhaso abalitholile kepha ke basalidinga usizo kwazise zisekhona izinselelo. Yebo khona asekhiwe lama class trust kodwa izinselelo sekhona esikoleni. For example, isikole asinali office. Ngisebenzela e-storeroom ka grade R lokho kwenza impilo ingabi yinhle kahle. Isikole singafunction ngalendlela ngabe sifunctiona ngayo ngoba kuyabonakala kune potential eMakhawula. Ngifikile mina ngo 2017 ngiqala ukusebenza
there were only 84 learners, and we have doubled the number as I speak, says 174. So that is an indication ukuthi kuyasetshenzwa emakhawula and sisebenzisana nomphakathi wakula kule ndawo ekwazini esibambisene kahle kakhulu nawo ne-governing board. Ngiyabonga kakhulu, they have brought life to Makhawula. Ngifisa nje ukuthi ngathi bangaqhubeka okuhla bakwenzele thina bakwenze nakwezinye indawo. Siyaqonda ukuthi izinselelo ezikhona ezikoleni ziningi kakhulu, uhulumeni wethu akakwazi ukuyifezekisa, kodwa through kubantu abafana nabo umehluko omuhle uzokwenzeka ezikoleni. Eyindabeni ze1KZNTV kubika uNtomkhona Mvubu ngisendwedwe. Asiphinde sisishelele ezitolo sobuya siqhubeke futhi nazo indaba zethu. Nisabukele zona ke indaba zo1KZNTV asinamukele sinikhumbuze lezo esithe zihamba phambili. Kutholakale amathambo omuntu Endwedwe, uphothuliwe Owamakolishi AMAKHONO, kanti ke basacwaseka abathandana nobulili obufanayo. Asibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-15.44 maqhathaniswa nedola laseMelika, libo 19.31 maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libo 16.43 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libo $1,845.56 ounce, kutholwe ngahluzwe wona $123.07 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Kumangaze abaningi ukwehlukana kwenhloko nesixhanti phakathi kwe-Orlando Pirates nesekela likakapteni kuleli qembu uThulani Hlatshwayo. uHlatshwayo ke oke waba ngukapteni weqembu lesizwe iBafana Bafana ushiya eziGamagebhula emva kokudlala kuyona amasizini amabili. uHlatshwayo kufike kweziGamagebhula ngonyaka ka2020 esuka kwiBidvest wadlala ke imidlalo engama51 kuyona yonke imincintiswano, wanqoba ke nendebe yeMTN 8 naleli qembu. uHlatshwayo ke uthi lesi kube isinqumo sakhe sokushiya leli qembu njengoba ethi ke kwakuvele kuyisifiso sakhe ukulidlalela nokunqoba ke indebe nayo okuyinto ke athi ke isifezekile. Nasi ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa besikuphathele zona, mina nawe asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Nginifisela ke impela sonke emnandi.